Bismillahi Rahman Rahim. U-Allah uthi labantu labo athi bamenzela abalingani abagcini ngokwenzela u-Allah abalingani kuphela ngokukhuluma, kodwa benzela u-Allah abalingani ngezenzo zabo. Ngani? Ngokubonisa uthando kulabalingani laba abenzela u-Allah ngabo. Abagcini ngokukhuluma kuphela, kodwa nezenzo zabo zibonisa ukuthi labantu laba abenzela u-Allah abalingani ngabo bayabathanda. Yuhibbunahum kahubbillah, babathanda labantu laba ngendlela abathanda ngayo u-Allah, noma ngendlela okumele bathande ngayo u-Allah. Subhanallah, ngendlela okumele benzani bathande ngayo u-Allah. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, kanti nabantu abakholwayo nabo, nabantu nabo abakholwayo nabo uthando labo for u-Allah lukhulu kakhulu, luqinile, lu-strong, lunamandla. Hey bafowethu, ake silaleleni u-Allah mangabe ekhuluma nathi. Uthi u-Allah ngendlela labantu labo enibathanda ngakhona abanenzisa izinto ezibhedayo, namakholwa laba bathanda u-Allah, bathanda u-Allah kakhulu ngenjabulo, ngokuzethemba, strongly babambelele ekuthandeni u-Allah, ngoba bayazi ukuthi u-Allah uyena umdali wabo, uyena umondli wabo, uyena umvikeli wabo. So my Muslim brother, my Muslim sister, zinuka amakhwapha manje, uzibheke ukuthi leli verse leli alikhulumi yini nanawe, alikhulumi nama non-Muslims kuphela. Ziningi izinto nawe, especially labantu laba abathanda ibhida kakhulu, laba abathanda ukulandela imfakela kakhulu, abathanda ukulandela izinto ezintsha la ku-Islam. Be careful, le verse le ikhuluma nawe. Subhanallah. So Allah says, walau yara alladhina zalamu. Subhanallah. Uthi Allah mangabe ungababona the transgressors, labantu laba abayenza lento lezo eziphuma endleleni, idh yarawna al'adhab, uma ngabe sebebona imiphumela yezenzo zabo. Mawungababona labo bantu labo bebo abayenza ama transgressions, abayenza iphuma endleleni, sebebona ini imiphumela yezandla za yeni yezenzo zabo. Subhanallah, subhanallah. Allah Ta'ala save, uAllah Ta'ala asave sonke, Muslims and non-Muslims. Mawuyi non-Muslim, isixwayiso kuwe, shintsha. Mangabe uyimuslim, indaba ezimnandi kuwe mawungashintsha uyiyeke lezo zinto lezo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.